Amen. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Nami-ke bengingekho esontweni mara ngayenza i-homework ngokufundisa ungifonela. Ngiyabonga mama. Amen. Ukuvuka kwabafileyo kuyindaba eyinhloko yobuKristu, kakhulukazi ngoba kuchazwa kwabaseKorinte 1 verse 42 or 15 verse 42 to 44. Kodwa ngizofunda 42 wodwa. Kunjalo nasekuvukeni kwabafileyo, kutshalwa ekufeni liyabuya futhi empilweni. Kunezinto eziyinhloko mayelana nokuvuka kwabafileyo. Angeke ngize ngisayichaza ngenxa yesikhathi. Noma ungachaza kancane. Jesus. Okay. Isisekelo sokukholwa, ukuhlulwa kokufa, umzimba womoya, ukuvuka kukaKristu, okushoyo ukuthi uJesu Kristu wavuka abazalwane, waphinde waphila futhi. Yes, Jesus. Hey, power. Ngiyabonga nabazalwane. Power.